esinyazi lezulu. Lo phakeme uSomkhulu wakwaSosibo osuka eClermont, ithempeli sezilindile. Ngisukumiswa isikhala bengithi ngenze ngiphakama, kepha ngiyabona ukuthi nangilosizo udumala nginika isikhala indlela esiyona. Ngiyabonga-ke uNkulunkulu wasehleni waNazaretha, unyazi wezulu okwazile ukusithwala ngabanye safika kulo muzi wakhe sonke siphelele. Ngiyacela Nkosi ephameni ukuthi asiphe amehlo avulekile singabantwana, aphinde azosipha ney'ngqondo ey'vulekile singabantwana, bese kuthi mayisipha angasiphi okuvulekele komhlaba, kepha asiphe okuvulekele okwala ekhaya ezulwini. Angizoshumayela-ke bengenzela nje ukuthi ngiphakame ngindlela. Le nkonzo-ke yanamhlanje ngizoqala ngibonge kubaphathi bethempeli ukuba basivumelile singabantwana ukuthi abantwana uma bekhonza uma becela ebese bevumeleka kulo muzi wasebona okuhle ukuthi abantwana bazozibonakalisa ukuthi njengoba sihlale sihlangene yini esifundisana yona, yini esitshelana yona. Ngiyacela-ke ukuthi uNkulunkulu ashembe engathi angalwenza lolu thando luqhubeke njalo lidlondlobale, ngoba kwezinye iy'ndawo uyuthi uyalunguza noma uyuthi uyacela kepha kungavumeleki. Ebese uyazibuza ukuthi umuntu uma ngabe esuke engafisi ukuthi ethempelini aphathiswa lo noma kwathiwa akalibheke ngoba kusuke kungalona elakhe, kepha kodwa kuthiwa akabheke kuleyo ndawo ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu uhamba kahle yini. Bese-ke uyazibuza engqondweni yakho umntwana omncane ukuthi engabe uma ngabe unqaba ngaliphi, unqaba la asuke enqaba khona kusekhayeni lakhe noma kukabani. Konke lokho ngikushoyo ukudlulisa amazwi okubonga ukwamukeleka kulo muzi esikuwona ebona okuhle. Ngiyacela-ke ukuthi singabantwana sibancane sithi masikhuluma, sithi masifakaza ngalo shembe simkhonzayo simlandelayo, ebese siyakhumbula ukuthi thina singabantwana sihambe kakhulu ibanga esilibekelwe, singeqi singahambi isijombe kakhulu. Le nkonzo kuyagqugquzela kakhulu ukuthi sigqugquzelana thina sisodwa, asibathinti abantu abadala. Umuntu omncane akakwazi ukuyala umuntu omdala, kepha-ke thina sisodwa siyavuselelana, thina sisodwa siyabonisana, thina sisodwa siyalulekana. Okukhulu kakhulu-ke sihlale sikhuluma ukuthi uma ngabe umntwana leli bandla afunakala ushembe unyazi lwezulu umphile wena ngaphakathi, kungabi inkosi noma kungabi uNkulunkulu wabazali bakho, uthi uyenza nje. Lokho-ke kubonakalaphi? Kubonakala ukuthi ngoba uma ngabe usemncaneni uyaye uhambe uyobusiswa abazali, kepha uma usungena ebudaleni yila uthatha khona isinqumo uhambe uyongena emanzini yobhabhadisa. Yila usuke usuzikhethela wena-ke ukuthi hhayi ngiyayithatha le ndlela. Usuke usuzikholelwa wena-ke lapho nemndeni akini, usungasakholelwa umuntu oseceleni, awukholelwa ukubukwa. La kufuna khona uzinenze wena uma ungayile esontweni, ungayile esabatheni, ungayile esifungweni, ungayile emgidini. La ufuna uzinenze khona wena ukuthi ingubani, ngingayile ezifungweni ezami soshembe, ngoba asazi ukuthi laba abalele othini lomhlaba bawuthethelwa ngani. Mhlawumbe bawuthethelwa ngokuthi mina ngisukile ngihamba ngayo esabatheni, ngafike ngenza nakhona okulungile. Mhlawumbe ngihambile ngayo 25, mhlawumbe ngihambile ngayo 23, mhlawumbe ngihambile ngayo 14. Ngizobala u-14 ngoba bakhona odadewethu abakubona lo mkhakha abahamba iy'fungo zo-14. Mhlawumbe ngihambile ngayo 14 la ikhululwe khona abantu bakithi. Ngavunula ngahamba ngayo emgidini. Umgidi uyinkonzo enkulu kakhulu, ikakhulukazi-ke ngoba ukukholwa sonke asikwazi. Kepha-ke emgidini umuntu uyabona ukuthi hhayi ngathi ngibhibhidla kangconywana khona. Okubalulekile-ke kubazali bethu ukuthi basilekelele thina sabantwana, ikakhulukazini ekuhambeni imihlangano kaShembe.
ngoba kukhona ukuthi umzali uyahamba ushiya ingane ngemuva ebese kwesinye isikhathi liyaphela ukholo ngoba noma luphela uthando noma lungaphela kodwa lunciphe ngoba awubazi wabumnandi ovula phezulu igcina la ethempeleni bese uyabhoreka. Abantu abaningi bayabhoreka bafuna iy'ndawo ezine-vibe, iy'ndawo ezimnandi. Kepha kodwa abazali bethu uma bebegqugquzelana besigqugquzela nathi singabantwana bese seka lapha nalaphaya sikwazi ukuthi sihambe semhlanganweni sibone ukuthi kwenziwani emhlanganweni, sibone imigidi ebakhona, sibone konke nje okubakhona, imithandazo yonke ebakhona, sibone ukuthi oh kulokukholwa kuhanjwa kanje. Lokho kuyasinikeza kakhulu ukugqoza njengoba sohamba nje futhi sihambe siye kuJulayi, sihamba semhlanje kaJulayi sekusele inyanga eyodwa sihambe semhlanje kaJulayi. Nakhona abazali bethu engathi bangaba nawo amandla ukuthi basithwale basilekelele sihambe sobona umhlangano omkhulu angaka kaJulayi. Okuwumhlangano omkhulu-ke kakhulukazi thina amakhosazane esenza khona imikhosi eminingi yahlukene. Into abayepheza-ke engamele ukuphakama la yenza khona imikhosi eminingi eyahlukahlukene okuwukuthi uma ngabe kukhona okungathiwa akwenzeki noma amakhosana wakwenza okusho ukuthi mhlawumbe umhlangano nje uzoqala, okusho ukuthi ngamanye amazwi ngasho ukuthi siyinjini, ngizwe igama elinjalo kuthiwa siyinjini noma siwumgogodla webandla. Ngiyacela ukuthi noma sesifike kuloya muzi siwuphathe kahle, sihambe kahle kuwona, unyathela unganyathela ngathi unyathela ku-Westries noma eBriya, kepha sazi ukuthi uma sinyathela kuloya muzi sinyathele ezulwini ukuze sibone isibusiso ezifanele. Ngiyacela-ke noma obaba bengashongo kodwa ngokujwayelekile ejwayele ukuthi kuhlatshelelwe ivesi elilodwa ebese umuntu ehlala